Alikho lishona lingenazo ezalo emukela ke nazi ezamba phambili namuhla. Kuhlonyiswe abesibhuda nentsha ngolwazi. Umhlathuze usunesekela lemeya Elisha. Izindaba zo1KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Inhlangano ECEB UK Women Empowerment Organization isingathe umhlangano wokuhlomisa intsha nabesifazane ngamakhono okuqhuba nokukhulisa amabhizinisi abo. Lo mcimbi ububanjelwe eMhlathuze Auditorium lapho ke abebekhona bethole khona ulwazi nezindlela zokuphatha amabhizinisi ngempumelelo, ukwakhulisa kanye nokwenza ke abe nomthelela ekuthuthukiseni umnotho wemphakathi yabo. Lo mhlangano obizwa nge-Youth and Women Monetize Your Business Seminar ubuhloseke ukuhlinzeka ngolwazi olungasiza amabhizinisi amancane ukuthi akhule futhi enze inzuzo. Abebehambele lo mcimbi bathole ithuba lokufunda ngezindlela zokuphatha amabhizinisi, ukumaketha imikhiqizo yabo kanye nokusebenzisa amathuba akhona emnothweni. USIBAC Women Empowerment ukhonela lokho just to identify ama gaps bese expose abantu kwi-entrepreneurship. So this year we are happy because we are hosting our third SIBAC Women and Youth Entrepreneurs Monetize Your Business Seminar. So namhlanje nje kugcwele ama entrepreneurs local. I think sanibonile ukuthi kugcwele izinto khona la abantu ba exhibithile izinto ezinhle ezinkulu ezenziwa abantu abamnyama aba local khona la eRichards Bay. So nje uSIBAC ukhonela lokho ukuthi asize ukufukula abantu abamnyama kakhulukazi abantu besifazane. Abahleli banomcimbi ke bathi ke kubalulekile ukuthi intsha nabesifazane banika amathuba afanele okubasiza ukuthi ke bazimele kwezomnotho futhi bakwazi ukudala namathuba emisebenzi emphakathini yabo. Bathi amabhizinisi amancane adlala indima enkulu ebalulekile ke ekuthuthukiseni umnotho kanye nokulwa nobubha. Ngizocela kakhulu ukuthi abantu bawa attende lama programs esiwenza mahala yithi esihluphekayo ngokuthi sithole ifunding yokuthi enzeke lama programs kodwa siuSIBAC this is our offering to the community ukuthi abantu abakwazi ukuthola ukusizakala babe nolwazi nanokuthi ke khuluma indaba ukuthi abahambe manje nge30 mabehamba uzosala wenzani. Sala wenza something, vula ispaza shop asiphathwe uwe umuntu wesifazane osemakhaya ngisho ngabe kuthiwa uselokishini yenza something. Ngaphandle kwalokho abakwaSARS nabo bebekhona ke lapha bethola ithuba elibalekile lokudlulisa ulwazi olubalekile mayelana nokubhalisa kwamabhizinisi, izibopho zentela kanye nokubaleka kokuthobela kwemithetho yentela. Lokhu ke kuhloswe ngakho ukusiza osomabhizinisi ukuthi baqhube amabhizinisi abo ngendlela ehambisana nemithetho futhi kubagweme izinkinga engaze babhekane nazo ngokuhamba ke kwesikhathi. Most of our business lose an opportunity because of issue of compliance. That's why uSARS has a role ukuthi even though role is to collect revenue but asilekelele somabhizinisi ukuthi bakwazi ukuthi basimame ukuya phambili ekuthenini kungabe uSARS ugcina stable block evimba ukuthi somabhizinisi baphumelele ngenxa ukuthi la uyakhona always hleze kusithi into compliance. So i-compliance yayithi once laba khona ibusiness phela sekumele ukuthi kuqekelele ukuthi ngokukaSARS business liyasebenza noma lisebenzi kodwa usazi ukuthi kumele ibusiness lakho usazise usazi ukuthi kuhamba kanjani. Kuyeke besigaba ukuthi siyanethe sithi financial year esithi ngokwebusiness lakho azi ukuthi financial year end yakho ini. Ababambe iqhaza kulolu hlelo bafunde likhulu ngezindlela zokukhulisa amabhizinisi abo kanye nokubaluleka kokuhambisana nezifundo zakwaSARS. Baphinde ke bagcizelela ukuthi ke ulwazi abalutholile luzobasiza ukuphatha kangcono amabhizinisi abo futhi ke lwavulela amathuba amaningi okukhula. Abahleli balomcimbi bathi lolu hlelo luphindelwa dala inkundla okuxhumana phakathi kosomabhizinisi, izinhlangano zikahulumeni kanye nezinhlaka ezahlukene eziseka ke ukuthuthukiswa kwamabhizinisi amancane. Umyalezo wami ukuthi ungagive up mawuhlangana nenkinga endleleni. Thina as Culture Water we faced a lot of challenges obucabanga nanokuthi maybe I must just leave this business ngiliyekele phansi, but you don't just give up and leave your business like that. Kunalokho ongamani ukwenze ukuthi give your all
find ways of communicating, networking, find people who will assist, like ngishilo ukuthi there are some people there abazokufunda walk through the journey with you. Kulindele ukuthi izinhlelo ezinjengalezi ziqhubeke nokweseka abesifazane emizamweni yabo yokwakha amabhizinisi aqinile athobela imithetho futhi ke abe negalelo ekukhuliseni umnotho waseNingizimu Afrika. Ezindabeni ze-1 KZN TV, nginguSamukelswe Ngqulunga, ngisemhlathuze. Ugciniwe ekhethiwe usekela meya womkhandlu waseMhlathuze obese kuphele inyanga ungenali isekela. Kuqoke umuzi Mtshali ukuthi avale isikhala esavuleka ngokushona kaChristo Botha odlule emhlabeni kuwo lonyaka emva kokuhaqwa ukugula. Umtshali ongaphansi kweDemocratic Alliance uqokwe njengosekela meya emva kokuthola amavoti angu-36 ehlula uphiwa inkosi Mhlongo we-ANC. Uthembisa ukubeka eqhulwini izidingo zabantu usekela meya waseMhlathuze. Umtshali uqokele kulesi sikhundla ngemuva komhlangano omkhulu womkhandlu ohlalile ngoLesine kuleli sonto. Ngikholela ukuthi iportfolio engizobe ngihlala kuyona la idila kakhulu nezinto zakwaGesi. Iportfolio edila nezinto zakwaGesi kusho ukuthi abahlali baseMhlathuze kufanele uma ngabe belala amalambu akhanye. Emgwaqeni ama street light kufanele akhanye kakhulu. So kanjalo nezimoto ezithutha imfucuza uwaste ngizosondela kakhulu ngani ngoba abahlali baseMhlathuze ukuze bayovota bakholelwa kakhulu ekutheni uma ngabe kuLwesibili kuthathwa udoti kufanele udoti ubuthathiwe ngoLwesibili. Uma ngabe uthathwa ngoLwesithathu kufanele ubuthathiwe ngoLwesithathu. Amanzi abantu baseMhlathuze bakholelwa ukuthi amanzi kufanele aphume kubona. Uma ngabe ebuye emsebenzini umuntu ntambama ngo5 ufuna ukuqala amabhodo apheke so udinga amanzi lo muntu lo. So kufanele sisondele kakhulu naseyintweni 8 kakhulu amanzi kubantu baseMhlathuze. Sibheke kakhulu ke into iyalapha kwaparks ukuthi kugundiwe yini amaparks. Uma ubheka indawo esihlala kuzona izingane ziyathanda ukuyodlala emapakini. So kungabe ozwingi bokudlala izingane ba right yini kuclean yini khona izingane engazishawe zinyoka lapha emaparks. Usekela meya uthi lukhulu akufunda kubuholi bukasekela meya osewadlula emhlabeni uChristo Botha. Njengomuntu osebenze kakhulu no deputy mayor odlulile uChristo Botha noma ngingeke ngithi ngizoyigcwalisa noma ngeke ngiyigcwalise icathulo zakhe kodwa uDeputy Mayor ebesinaye uChristo Botha ubekhuthele kakhulu futhi ube nobudlelwane obuhle nama stakeholders amaningi abasebenzisana nawo. So engicabanga ukuthi ke nami njengomuntu ongene kuleli office into yokuqala okufanele ngiyibuke kakhulu ubudlelwane nama stakeholders ngoba ukuba usopolitiki noma ukuba uDeputy Mayor kusuke ngingasho ukuthi usushintshile indlela yokuphila. Kodwa kusafanele uphile nabantu obuvela uphila nabo kodwa into eyenzakalayo bayanda ke abantu abasuke sebezoba futhi ozobusuzophilisana nabo. Kanti imeya yasoMhlathuze ithi kuyathusa ukuthi umtshali wesekwa ngisho amalungu eANC ukuba angene kulesi sikhundla. So yesterday the deputy mayor was elected and won with an overwhelming majority, defeating Councillor Phiwe Mhlongo by 36 votes. So even some ANC councillors voted for Councillor Mtshali. Those votes that we got as the coalition partner to us gives us that even amongst the ANC councillors, they have got confidence in the operations of the coalition government that is in the city of Mhlathuze. Khona manjalo umtshali uthi yize engazi ukuthi ukhetho lohulumeni basekhaya buzohamba kanjani angathanda ukuzibona esakula mahhovisi omkhandlu emva kokhetho. Ngifisa ukuthi ukucacisa ukuthi njoba sazi ukuthi ke uChristo ube umayoral candidate weqembu leDA so uyena besizofolosa ngaye uma kuthiwa siwina ama city amaningana la eMhlathuze after umhla ka4. So namanje uma ubheka ke umhla ka4 ungakafiki neqembu lisazobuka ama processes angaphakathi ukuba sisazomthola yini omunye umayoral candidate
khona la eMhlathuze. Kungenzeka uthola ukuthi mina njengoba ngu-deputy mayor mhlawumbe iqembu liletha omunye futhi umayoral candidate ozosebenza. Ntando yenkosi Dlamini izindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngise Richards Bay. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu. Yamukela ke nazi ihloko zamba phambili namhlanje. Kuhlonyiswe abesibhuda nentsha ngolwazi. UMhlathuze usunesekela lemeya Elisha. Bekuyinjabulo yodwa emndenini wakwaMaphumulo ngenkathi benzela ugogo uNozizwe eEdi Maphumulo umcimbi wakhe wokumkhulisa njengoba ke ehlanganisa iminyaka yakhe eyikhulu edla ke anhlavana. Lo mcimbi ububanjelwe endaweni yaseNgabazini kuWard 13 eMthwalume. Injabulo bibhale ebusweni emndenini wakwaMaphumulo ngenkathi bebungaza usuku lagogo wabo obekade ehlanganisa iminyaka elikhulu. Injabulo enginayo ke ayichazeki. Ibona ophezulu. Emndenini kuyasiqala lokho ukuthi kube nomuntu oshaya u100. Ubaba washiye na 99. Ngase ngambuza uma ethi 99 ngathi wema wena ufuna ukudlula umyeni wakho yini wathi ending zomdlula enumdlulile ngempela so ngithi winning ma sijabule ngohlobo ngike ngikhohle inkunzi yakithi uLizwi slow poison indoda enkulu sinjenje namhlanje uLizwi noMangwane abasibeke phezulu. Ongumzukulwana wakhe uthi ugogo uyisibusa kakhulu emndenini ngoba ungumuntu ezithandela abanye abantu noncela kakhulu kuNkulunkulu. Jabule kakhulu ukuthi inkosi isigcinele yena aqede leminyaka e100 engajwayelekile. Kodwa ke ngiye ngithi umuntu uma ethanda uKristu inkosi yamgcina naye ugogo umuntu omaziyo uNkulunkulu ingakho inkosi imgcinile. Thina ke emndenini ube isibusiso kuthina kakhulu ngenhliziyo anayo. Unale nhliziyo yokwamukela wonke umuntu nokuthanda wonke umuntu. Thina somndeni omkhulu kaMaphumulo. So uma ufika khona unkosikazi fanele ufunde ukuthanda wonke umuntu ngoba niyazi ukuthi abantu emndenini abafani. Oyindodana kagogo uthi kube intokozo kakhulu ukuthi uma wakhe ezihlanganise leminyaka ayinayo manje okuyinto esimvela kancane kulesikhathi samanje. Ngizizwa lo mcimbi wanamhlanje ufaka mina intokozo kakhulu ngoba akunhlanhla yandele bande ukuthi uzufike eminyakeni engaka. Empilweni yami ngangazi ukuthi umana uyozahlanganisa iminyaka emingaka. Ngiphinde ngibonge uLizwi odumengeni kaPhoyizeni okuyena nomakoti wakhe uMangwane abadaye kuze kube khona lo mcimbi ngendlela abawusingathe ngayo kuze kufike lethuba lokuthi ube khona. Usingaye edlulisa amazwi akhe okubonga washo nokuthi uswela kuthini ngenzelwe khona. Ngiyabonga kakhulu kumzukulu wami uLizwi kanye nomkakhe uMangwane abasungule lo mcimbi konke lokho abakwenzile. Ngiyabonga ngisela imlomo nje inkulungwane kuba ngibonge. Washo nokuthi imfihlo yakhe aze afike kule minyaka yanayo njengamanje bekuyigeja nje kuphela. Igeja namanje ngisalibamba kodwa ngisabona nasemehlweni angisenamazinyo nasemadlebeni sengizwa kancane konke nokuhamba akusekho kodwa egejeni ngiyalibamba indona-ke elingenza kube namandla. Wagcizelela nokuthi uma uyiphatha kahle uzophila isikhathi eside. Ukuziphatha kahle ngane yami kubantu kanye nokuncika eduze kaNkulunkulu ngoba ngincikile kuyena konke engikwenzayo ngisho ngensimini mase ngiqeda ngibonga naqala ukuthi uyena ongiphela amandla mawenze lokho-ke uyokhula. Lezi ndaba ze1 KZN TV nizibe uqiniseko cele eRichards Bay.
Iqembu le-FP ngaphansi kamasipala waseMfolozi linxusa abazali ukuba bangabaniki imali yokuthenga esikoleni abafundi ukugwema ukuthi bengathengi ukudla okunobuthi okungenzeka bedayiselwe khona. Lo myalelo kwaleli qembu uza njengoba bedlulisela ngomfaniswano wesikole wabafundi abayi10 esigaganeni primary school kwesakamthethwa ngaphandle kwaseRichards Bay. Njengoba kuyisikhathi sasebusika kuhlasela amakhaza endaweni ezahlukene, iqembu la-FP lithatha isinyathelo sokugqokisa abantwana ngomfaniswano wesikole abaqhamuka emndenini eswele. Uhlalo wa-FP kwad 18 umasipala waseMfolozi uBheka Mkhwanazi uthi bayiqembu elizibophezela ukubhekana nezinkinga ezibhekene nomphakathi. Lezi ingane sasicelile ukuthisha ukuthi besihlonzele zona sikwazi namhlanje ukuthi sizohand over iuniform kuzona ngoba siyilabo abantu siyileli qembu lenkatha elingafisi ukubona umntwana esokole noma abazali besokole. Ngiphinde futhi ngibe usihlalo lo owakhethwa abantu othi wathola indlela yokuthi ekwazi ukungena nasemphakathini ukwazi ukubona la kungahambi kahle khona bese siyiqembu lenkatha sihambe siyolekelela kulezo ndawo ezifana nalezo. Ngemuva kwezigameko zokushona kwabantwana abadle ukudla ama-chips anobuthi ezikoleni, leli qembu shayela ikhole kubazali ukuthi benganikeza abantwana imali yokuthenga esikoleni ukugwema ukuthi bengathengi ukudla okungenzeka kube nobuthi ezitolo. Sikhuthaza kakhulu abazali ukuthi bengabavumi abantwana bengabanikeza imali njengamanje zokuthenga ezikoleni ngoba bazogcina bethenga lokhu kudla okungamukelekile ukuthi bekwazi ukuthi bekudle noma okubagulisayo kulezi insuku. So thina siyiqembu lenkatha siyaxwayisa kakhulu ukuthi asibambisane nabazali ukunqoba lempi esibhekene nayo njengamanje ukuthi ingaqhubeki. Uthishanhloko kanye nosihlalo wesigungu esilalo ukusebenza kwesikole esigaganeni primary school uthi akwandeke lapho bethathe khona. Ukufika kweni lapha esikoleni kuzowenza umehluko omkhulu kubantwana bethu la esikoleni ngoba ukubanikeza nje iuniform ikakhulukazi njengoba nje kuyisikhathi sasebusika kuzoletha omkhulu umehluko ngoba abanye abantwana ngempela bebehlwempu ngalendlela yokuthi bebeza esikoleni mhlambe ngeenyawo, abanye bengenawo nanokuba nawo amajezi. Kodwa ngoba senikhona nina nibaphelelisile ngoba sebenecathulo abantwana banamasokisi, banamajezi, amakhaza noma ngabe thiwa akhona kodwa ngeke kusafana kubona nabo sebezoyibona futhi sebefana nabanye abantwana. Ukusizakala kwazo sicabangathi kuzokwenza omkhulu umehluko ikakhulukazi nanga lesi sikhathi sasebusika ngoba ubona ukuthi abanye ngempela bahamba banqunu kodwa uma befika namhlanje yena nabo bazofana nezinye ingane babe nakho ukuyiqhenya mabe phakathi kweingane ngendlela nabo bazobe sebebukeka ngayo ukuthi sebeyakwazi ukufaniselana nezinye ingane ngokugqoka izinto ezemukelekile nakubona. Siyathemba ukuthi futhi akuzukuphela kulokho kukhona nangelinye ilanga bobuye futhi basibuke basilekelele khona. Ezindaweni ze-1 KZN TV kube uNkosazana Mthembu kwesakamthethwa esigaganeni. Inhlangano eqoqe igazi South African National Blood Service igqugquzela abantu ukuba banikele ngalo njengoba lehlile kakhulu ezinqolobaneni zayo. Uphindile Makhanya walenhlangano uthi ungabe bikho kwegazi elanele kunomthelelo omubi kubantu abasuke belindele ukufakelwa igazi ezibhedlela. uMakhanya usho kanje ngekathi lenhlangano igubha usuku le-World Donor Day esibhedlela Impangeni Live. Inhlangano ye-South African National Blood Service ithi kubalekile unxusa abantu ukuba banikele ngegazi. Siyanxusa kakhulu ukuthi abantu banikele ngegazi ukuze uma lidingeka lihlale likhona kungabo ukuthi masiyolifuna igazi liyashota. Siyacela nje kakhulu Empangeni sibuye senze nempangeni library engicabanga ukuthi ngabe indawo eseduzane nabantu abasuka emakhaya uma benesifiso sokunikela ngegazi. Igazi ngingalidinga namhlanje ungalidinga nawe kusasa. So sizame nje ukuthi sinikele ngalo uma ithuba lisasivumela uma nempilo isasivumela. Okay, abantu abavumelekile ukuthi badonate ngegazi abantu abaneminyaka ewu16 kuya ku75. Abantu abaphilayo ngokwempilo ngelanga lokudonate kufanele ukuthi ke kube ukuthi awunamkhuhlane osokuphethe ngalelo langa uyaphila nje akukho okuthaka obuzayo emzimbeni. Kube ukuthi ke nesisindo sakhe esikalini ushaya u50 kg sekungaba ngaphezulu kodwa kwazi ukuba ngaphansi. Kube ukuthi ke uphila impilo esiyibiza ngokuthi i-low risk. Shuthi nje izinto ezinomngozi awuzibandakanye kanye kuzona negazi lakho kuyalaza ukuphepha kwalo ukuthi liphephile ukuthi singalinika umunye umuntu olidingayo njengokwazi nje status sakho se-HIV. Base kube ukuthi ngelanga lokudonate udlile
kukhona ke nokunye okukhona okubuzwayo wosister sinabo abasuke bekhona eclinic mawuneminye imibuzo ufisa ukuyibuza. Kanti nesibhedlela iEmpangeni Life ithi kubalekile ukweseka imikhankaso yalenhlangano eqoqa igazi. Uqokelelwa kwegazi kubaleke kakhulu especially kuthina abantu esisebenza isibhedlela ngoba liyasiza kakhulu kubantu abanhlaselwe izifo ezifana nabo leukemia, icancer leukemia is cancer yegazi, so libalekile kakhulu ukuthi kena sithole ukuze mangabe lawo bantu benza ama chemotherapy bathole igazi if ukuthi mhlawumbe igazi labo liyashoda emzimbeni. And okunye futhi okubaleka kakhulu uma ngabe kukhona abantu besifazane nje abaningi, they can attest to this, uma ngabe bekhulelwe igazi uthola ukuthi liyehla emzimbeni because of ama changes ayenzakalayo emzimbeni umuntu wesifazane. And during childbirth as well kuyenzeka ukuthi umuntu wesifazane ophe kakhulu and then emva kalokho alahlekelwe igazi eliningi, liyasebenza futhi kakhulu lapho igazi. And then bese kuzoba khona mhlambe unforeseen circumstances like mhlambe kube ne car accident and abantu balimala kakhulu ezingozini zemgaqo, mabaphuthunyiswa esibhedlela uthola ukuthi umuntu ophe kakhulu udinga igazi futhi nalapho. So siyaqhuquzela kakhulu nje ukuthi abantu basisize kakhulu siyisibhedlela sikwazi ukuthi sibe negazi sokwazi ukuthi sisize impilo zabantu. Le nhlangano ithi kungamampunge ukuba abantu abanikela ngegazi kubanzima kubona ukulithola igazi uma sebelidinga. Igazi wonke umuntu olidingayo uyalithola igazi uma lisuke likhona. Ingakho seke siqoquzela abantu ukuthi uma bethola impilo, bethola ithuba nama requirements ethu lawa bebona ukuthi bayawamitha, basondele endaweni eziseduzane nabo ukuthi bayonikela igazi ukuze mayiselifuna akwazi ukulithola ngesikhathi alidinga ngalo. Ando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngisempangeni. Ake siphinde futhi sihlabene nale linye ke vusihlangabeze nengosi ezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Siyakubingelela sekwamukela njenganalokhu kwe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolwa sangazo namhlanje. Kuhlonyiswe abesibhuda nentsha ngolwazi. Umhlathuze usunesekela lemeya Elisha. Ake singene sijule ngosini ezomnotho. Irandi lakuleli lo 16 rand 30 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe 21 rand 85 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe 18 rand 86 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $4,180 55 cents i-ounce kuthuwelo ngahluziwe ube u$90 38 cents umphongolo. Ake sikubhekele ezemidlalo. Iqembu seKhukhune United kulindeleke ukuba libe nokapteni omusha kule season ezoqala kulandela ukuthi lowo obengukapteni waleli qembu esethathe umhlala phansi ebholeni uLinda Mntambo obeseneminyaka engu37 ubudala umemezele ukuthi usewabeka ethala amakhokho kulandela ukuba ke ukhula ngokulimala. Umntambo ujoyine seKhukhune United ngonyaka u2022 esuka kwezikamagebhuli Orlando Pirates. Lo mdlali ke kwimidlalo engamashumi neshaka lolunye kwiseKhukhune United ushaya amagoli ke ali13 walekelela ke kwayisishiyagalombili kanti ke phambilini ke wadlalela amaqembu okubalwa ke kuwo iChippa United kanjalo ke nezenkosi yami iJomo Cosmos. Nasisimo sezulu esingalindeleka. Zulomnyama undlela zimhlophe ziyaguqa bese iphethe namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kumsombuluko ngesikhathi esifanayo.
Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.